Siyanibingelela bazalwane nonke enilalele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba avumile ukuba sonke sikwazi ukuhlanganyela ezwini lakhe. Ngizocela kubo bonke abalalele ukuba bathathe iBhayibheli, ngoba ukulalela kwakho nje ngaphandle kweBhayibheli incwadi engcwele akwanele. Fanele uyibonele nawe uyifundele, ngoba namadlebe kumele azwe, onamehlo fanele abone. Sizovula ngomkhuleko usathatha iBhayibheli lakho sithi siyabonga Nkosi uJesu ukuthi wena uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Baba, sikhulekela ukuthi baba usiphe ukuqonda nokuthi inhliziyo zethu ithambe zilizwe izwi lakho njengamanje lisazofundwa, ngoba wena uyinkosi nomsindisi. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele amacala ethu, usiphe nothando namandla Nkosi okuthethelela laba abasonile. Usindise Nkosi ekudwanguzeni okuyize nakuyo yonke imoya ephambene necebo lakho nentando yakho empilweni zethu. Ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, usikhulule kumoya wokuxokozela nowenkohliso oqhamuka kukho konke ungazi. Mbula iqiniso lakho Nkosi uJesu manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngisasho namanje, thatha iBhayibheli lakho, ngoba ukulalela kuphela akwanele. Kumele nawe uyibonele, ufunde. uNkulunkulu akuphe ukuqonda, sisafunda sonke ndawonye. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu Nondaba la. Nondaba, over to you. Amen. Amen. Sibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ongumsindisi. Umnini mandla wonke sithula ubufakazi ukuthi uNkulunkulu uyedwa, akanamphelezeli, akanamkhapheli, akanamhlangabezi, akanambonisi. Wenze konke ngamandla kwakhe nangokuqonda kwakhe nangobuhlakani bakhe. Wase akha umuntu ngomfanekiso wakhe ukuthi umuntu enze intando yakhe. Kodwa ke umbuzo uthi, ngabe wena wenza intando kaNkulunkulu noma wenza intando yakho? Ngoba phela intando unikiwe. Nasengadini banikwa umyalelo Adam noEve ukuthi bangadla kukho konke, kodwa kunesithelo esithize ekumele bangasithinti. Namanje, haleluya, haleluya, haleluya. Namanje kusenjalo. Thiwa singakwenza konke, kodwa isono singasenzi. Amen. Fanele sihlalele kude nesono. Thina sithi siyakholwa. Uma uthi uyakholwa, ukholelwa uNkulunkulu. Amen. Uma ukholelwa opposite noma okuphambene noNkulunkulu, wena ukholelwa kuyihlo, uSathane nemisebenzi yakhe ubumnyama. Hallelujah, glory to God. Siyambonga uNkulunkulu ngobuhlakani bakhe. Hallelujah, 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 hallelujah. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abathumela ukuthi ke baqondise indlela, bamemezele izwi. Amen. Lokuthi uyeza uNkulunkulu enyameni ukuzosindisa. Yes Lord. Ngoba uNkulunkulu wasiyeka saba uvanzi, ebekele usuku lokuthi uyofika athumele indodana yakhe ukuba kube yiyona zoba umsindisi. Bese kuthi labo abangafuni ukukholwa kuyo balahlwe, kuthi labo abakholwayo kuye nezwi bathola ukuphila okuphakade. Thina ke sishumayela ivangeli lika Jesu Kristu lokuphila okuphakade. Amen. Ngoba uJesu Kristu uthi ungukukhanya. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe nangakho konke asenzele khona. Amen. Sibonga uJesu Kristu ukuthi ashiye nefa lemfundiso elishiya kubapostoli. Yes Lord. Sibonga abapostoli baka Jesu Kristu
kuye uNkulunkulu ngokuthi bakwazi ukuphatha ivangeli kusekela ngela sasikhathi kuze kufike isikhathi sabo sokuthi kubaphelela ukuphila kodwa izwi aliphelelwa ukuphila. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Siyambonga uNkulunkulu, hallelujah, hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngobuhlakani bakhe. Sibingelele kubo bonke abazalwane, sibingelele kubo bonke abahedeni nabo bonke abazonda iqiniso likaNkulunkulu nabafundisi bamanga. Sithi uNkulunkulu akenze ngendlela yakhe kubo bonke. Uyena owaziyo. Thina sibona abahluleli sishumayela ivangeli ngoba kushiyo kwathiwa ke asishumayele noma ngabe kunjani. Ibusika nehlobo kumnyama kuyakhanya. Kubi ubhlungu kumnandi. Shumayela ivangeli. Ngokuba ke kuyakuba khona izikhathi lapho abantu bobalekela ukukholwa balandela imfundiso zamanga namadimoni baphume ekholweni baziqoqela abafundisi babo bamanga ngokuba indlebe zabo ziyababa. Baflathelisa indlebe zabo eqinisweni. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe nangamandla akhe kuze kube phakade. Amen. Siyaliphakamisa igama likaNkulunkulu, silinika udumo, siyalikhazimulisa ngokuthi simele iqiniso, singagudluki sibuyele ngakwesokhohlo noma ngakwesokunene. Simile eqinisweni, isisekelo sethu iqiniso. Ongiphi incwadi kaLuka chapter 12. Uzoqala from verse 13. Incwadi kaLuka isahluko 12 starting from verse 13. Incwadi kaLuka isahluko seshumi nantathu. Isahluko qala phansi. Incwadi ngokaLuka isahluko seshumi nambili ivesi leshumi nantathu. Yes sir. Omunye wesixuku wathi kuye, Mfundisi, shona kumfowethu ukuba abelane nami. uJesu Kristu wathi efundisa. Waqhamuka indoda esixokweni. Ithi ke uJesu Kristu itshela uJesu Kristu ukuthi akatshele umfowabo ukuthi akabahlukanisele ifa. Wathini uJesu Kristu? Kepha wathi kuye, Mngane, ubani ongimise ngibe ngumahluleli noma umahlukanisi phezu kwenu na? uJesu Kristu uzele into eyodwa ukuzosifundisa. Akabekelwanga ukuthi abe umahluleli. Izwi ayikhuluma ayifundisa ngalo elingumahluleli. Izwi esilishumayelayo elalishumayelwa uKristu elingumahluleli. Mina umhlengi personally noma mina umhlengi siqu sami anginalo ilungelo lokwahlulela. Kodwa ngezwi yazi ngoba yini? Ngoba mina ngiqhathanisa izinto zikamoya ngezinto zikamoya. Incwadi kaMpostoli uPawulo kwincwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesibili from verse 13. Ungiphe lapho. Khona ngizocacisa ukuthi izinto zikamoya nezinto zenyama azihlangani. Incwadi yompostoli uPaul kwabaseKorinte isahluko sokuqala ivesi leshumi nantathu. uKristu wahlukanisiwe yini? Ngithembi na isahluko sesibili. Incwadi yokuqala isahluko sesibili. Incwadi yokuqala verse 13 kwabaseKorinte isahluko sesibili ivesi leshumi nantathu. Esikhuluma ngakho futhi imake uJesu Kristu le ndoda ithi, Jesu Kristu tshela umfowethu ukuthi angabele nami ngithole kulokanako ifa lelo lezinto eziphathekayo. And uJesu Kristu akathunyelwanga lokho. Uthunyelwe ukuthi azosifundisa izindlela zikaNkulunkulu, hayi ukuthi azoba umahluleli. So uthi kule ndoda ke
Mngane angizelanga ukuzoba umahluleli noma yijaji phakathi kwenu. Amen. Kodwa ngizela izinto zikamoya. Amen. Ngoba ngithunywe umoya. Amen. Hallelujah. Umuntu othunywe umoya wenza izinto zikamoya. Umpostoli Paul wathi ehamba eDamaseko washaya umbani kwabaneka wawaphansi ngedolo naye ehamba nabo kwaseqhamuka izwi lathi Sawuli Sawuli ungizingelelani na? Wathi uSawuli Nkosi ubani wena? Wathi Nkosi mina nguJesu Kristu lo mzingelayo. Kulikhulu ukukhashela ezikandini. Wathi sukuma ngizokutshela into kumele uzenze. Wasukuma umpostoli Paul wamtshela ukuthi akahambe aye eDamaseko uzofica umuntu lapho ozomvula amehlo. Base bemhola umpostoli Paul. Ngaphambili uJesu Kristu wafika kwenye indoda engumfundi ekuthiwa Ananias. U-Ananias wathi Ananias kule ndoda engizokuthumela kuyona uhambe uye kuleyo ndoda leyo. Leyo ndoda leyo uzoyivula amehlo. Igama layo uSawuli. Wathi ngizwile ngaleyo ndoda kusho u-Ananias. Leyo ndoda leyo ezingela labo abamba ngaleyo ndlela. Kade bulala abantu. Wathi uNkulunkulu ngimkhathile uyiveseli lami. Hallelujah, hallelujah. Ngimkhathile uyiveseli lami engizomsebenzisa. Lokho bekwenza usazothola umzima manje ngoba naye manje sekumele a-experience lezinto lezi ade zenze zingena labantu. Uyayithola? Amen. Hlala ke. Amen. Incwadi yesenzo isahluko 9 from verse 13. Yes sir. Kepha uAnanias waphendula wathi Nkosi ngizwile ngabaningi ngale ndoda konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalem. Sezwile uAnanias uNkulunkulu usekhulumile noPaul ehamba endleleni. Nalapha inamandla kubapriest abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho. Do you understand? Ukuthatha amandla uthola umthetho kubantu abangabapriesti. Amen. Ukuthi abulale abantu abakhuleka egameni likaNkulunkulu. Inkosi ayisithi kuye hamba ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe. Okusho ukuthi uPaul unentshisekelo yokusebenzela uNkulunkulu. Ngoba kwincwadi yakhona la incwadi yezenzo sehluko 19 bese khuluma lapha ebachazela ukuthi nami ngangihamba ngekomthetho kodwa ungayi lapha siyachaza nje ngoba ngifuni ukuthi sithathe kakhulu ngifuna nje sigxile kuyona incwadi. Njengoba ke umpostoli Paul enentshisekelo uyabachazela ukuthi nami ngihamba ngale ndlela le eseboshiwe eshumayela lona ivangeli leli esishumayelayo. Leli ivangeli manje engazi kahle kamhlophe ngikulindele ukuthi ukuhamba kwesikhathi nami ngizoboshwa. Uma uNkulunkulu uvuma ukuthi ngithole lezo inhlupheko ngokuba uhulumeni wale South Africa uweak. Amen. Bavumela abantu ukuthi baphule umyalelo kaNkulunkulu nemithetho kaNkulunkulu abantu babe yizoni. Bathi uma ukhuluma ubiza abantu ngeyifebe wena ukhuluma ulimi lokuzonda. Uma ubiza abantu ngeyitabane wena ukhuluma ulimi lokuzonda. Amen. Kodwa ingane zabo ziyadaba zihamba nqunu abakwazi ukukhuluma nazo. Amen. Ingane zabo zidanana zodwa abakwazi ukukhuluma nazo yini ibonakele. Hallelujah, glory to God. You understand? Khuluma ngabo laba prophet bamanga. Yes Lord. Yes Lord. Abangangibophela uzunge. Bafuna ukungibulala ngoba ngiyaba expose ngiyabaveza ukuthi bangabafundisi bamanga. Amen. Hallelujah. Bacabanga ukuthi mhlambe ngizofaka umsila ngaphansi kwemlenze njengenja. Ngisaba ukuthi mina hayi bazombulala so impilo yami ngiyayisabela. Impilo yami ngiyisabeli as long ngifela iqiniso, as long ngifela ivangeli lika Kristu, ngiyazi ukuthi umqhele wami ubekiwe ngaphambili. Amen. Kanti yini yenza ukubabulala uStefan? Amen. Kanti yini yenza ukubabulala uJesu Kristu? Yes Lord. Kanti yini yenza ukubabulala uJakobe eduze kwe-altare? Iyona lemkhuba le. Yini yenza ukubabulala uJohane umbhaphatisi na? Hallelujah, glory to God. Yini yenza ukubabulala uZakaraya eduze kwe-altare na? Yini ivangeli leli?
uPaul unentshisekelo kodwa ngendlela wrong. uNkulunkulu wamthola, wamgcwalisa umoya, wamthuma. Amen. Ukuthi enze intando yakhe. Amen. Umkhethile ukuthi abe yiveseli. Nami ngikhethe uNkulunkulu ukuthi ngibe yiveseli, angivotelwanga umuntu. Ngikwenza lokho ngentando nangamandla kaNkulunkulu and ngimila kudluki. Amen. You understand? Hallelujah, glory to God. Ukhethiwe uPaul, ukhethiwe uJesu Kristu wakhiwe esibelethweni, ukhethiwe igama lakhe ligcotshwe ezulwini. Amen. John. Amen. Ukuthi azokwenza lo msebenzi. Amen. Johane ugcotshiwe. Amen. Ukuthi azoqondisa indlela. Amen. Eqondisela inkosi. Ukuze abantu baziqiniso. Amen. Babuye endleleni zabo zokhohlakala. Asikhulumi lento ngwanako ukuthi nesithi ke sibhesha abantu noma siyalwa sithi incwadi ihambe kwincwadi yaseKorinte. Lethu khona manje. Amen. Chapter 2 verse 13. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesibili ivesi le-13 esikhuluma ngakho futhi Thina lokho esikhuluma ngakho futhi kungengamazwi afundiswa akuwona amazwi afundiswa nje ngokuhlakanipha kwami noBright, kodwa afundiswa ngumoya. kodwa afundiswa ngubani? Afundiswa ngumoya. Mina makukhona umuntu osufuna ukumelana nalento engikhulumayo akenze neBhayibheli azongibhala umlomo. Uma ungenalo iBhayibheli lokukhuluma lokuvala lento engishoyo engithathela phansi eBhayibhelini ngomoya engcwele, suka phambi kwami. Sichaza okomoya ngokomoya. Sichaza izinto zikamoya ngokomoya. Amen. Amen. Ngenxa yokuthi uSathane uyanibusa. uSathane ubusa lomhlaba. Inhliziyo zabantu zithola uSathane. Yingakho abantu benomona, yingakho abantu benenkani, yingakho abantu benenzondo, yingakho abantu benolaka, yingakho abantu benomhapolo. Umuntu wemvelo kakamukeli. Umuntu wemvelo akafuni ukukwamukela okwaNkulunkulu. Akafuni ukwamukela iqiniso. Umuntu wemvelo kakamukeli okukamoya kaNkulunkulu. No. Ngokuba kungubuwula kuye. Ngokuba zonke izinto zikamoya ziwubuwula. Abanye bayazi ukuthi iqiniso kodwa bafuna ukuzishaya indiva. Ngoba yini baholwa inkanuko zenyama, baholwa uSathane. Angeke uqonde. Ngeke baze baqonde soze. Ngoba yini ke bathatha ubuhlakani benhliziyo babeka phambili, bathatha ubuhlakani bukamoya babeka ngemumva. Ngokuba kuboniswa ngokomoya. Ngokuba zonke izinto ziboniswa ngokomoya kulabo abakhethiweyo. Uyabazi engabakhe. And mesishumayela sishumayela kulabo abazi engabakhe. Lentshumayelo ifike ithinta indawo. Ngithe izolo siyinhlabathi. Hayi ukuthi simfanekiso wenhlabathi, siyinhlabathi. So uma izwi kaNkulunkulu lifika enhlabathini evundile, lifike lenza umsebenzi. Kumile ihlahla ezokhiqiza izithelo ezifanele, kuthi lezo zithelo ezifanele athi uJohane ibekiwe imbazo empandeni. Lezo zihlahla ezingatheli zishawa phansi ziphaswa emlilweni. Hallelujah, glory to God. You understand? Kepha ongomoya ubonisisa konke. Kepha mina ongokomoya ngiyakubonisisa konke. Mina engihamba ngezinto ezibhalwe phansi eBhayibhelini, ngimele ukuthi ngibone yonke into. Ngiyahlaziya. Ngeke ukwazi ukungihlaziya wena. Ngoba ukho emoyeni, usenyameni. Uma ngikhuluma izinto zikamoya wena ubheke mina ngibheka umoya. Mina ngilalela umoya. Mina ngifunda iBhayibheli, wena ufunda mina. Umehluki lowo. Kodwa yena kabonisiswa umuntu. Angibonisiswa umuntu. Ngoba yini? Ngigadwe umoya engcwele. Akukho futhi okunye ongangigada ngaphandle komoya engcwele. Ayikho indoda engathi ifundile ngaphezulu koNkulunkulu engangigada. Hallelujah, glory to God. Ngokuba ngubani owake wazi umqondo wenkosi? Umuntu owazi umqondo wenkosi
Amen. yilowo olandela imiyalelo kaNkulunkulu ukuze wazi ukuthi uNkulunkulu ucabanga kanjani ugcina imiyalelo yakhe uhamba ngendlela zikaNkulunkulu. Ngokuba ngubani owake wazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na? Ubani ufuna ukwazi ukucabanga kwenkosi, landela imiyalelo yayo ngoba wena awunawo amandla okufundisa uNkulunkulu, awunawo amandla okudala ngisho utshani, awunawo amandla okwenza ini. Konke okwenzayo kungamandla kaNkulunkulu, ukukhuluma kwakho, ukucabanga kwakho, ukuzala kwakho, ukudla kwakho, amandla kaNkulunkulu. Kepha thina sinomqondo kaKristu. Ngithi mina kwena ukuze sibe nawo lo mqondo kaKristu, sithathe konke uKristu asifundise khona okubhalwe phansi, sikugcine sikubhale phansi ezibhebheni zenhliziyo zethu. Fake esibhebheni senhliziyo yakho ukuze uzokwazi ukujabulisa umoya oyingcwele, ukuze uwazi ukucabanga kwaNkulunkulu, kodwa wena ngeke uze ukudlule ukucabanga kwaNkulunkulu. So uma ngithunyiwe ngezwi ukuthi ngahlulele ngezwi, umsebenzi wami lowo kuphela. Amen. Ngezwi indaba. Amen. Amen. Incwadi kwabaseRoma, incwadi kwabaseRoma isahluko 11, isahluko 11 verse 33, verse 32. From verse 32. Yes sir. Ngokuba uNkulunkulu, hallelujah, hallelujah. Bonke kukhona bani? uNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu ubavalele bonke ekungalaleleni ukuze abahawukele bonke. Amen. Fanele nivule indlebe. Yes Lord. Fanele nivule indlebe zikamoya. Fanele nithambise inhliziyo zenu ngoba uNkulunkulu, amen, amen, ingalo yakhe yinde. Yes Lord. Unomusa, unothando, unokubekezela. Amen. Kodwa akakhohlwa. Amen. Akakhohlwa. Yazi indaba siyakakhohlwa ngoba incwadi kaPeter yokuqala uzoqhubeka nale ncwadi noma iqede le ncwadi. Yeka ukujula kwengcebo. Yeka ukuhlakanipha kwakhe. Yeka ukujula kwengcebo nokuhlakanipha. Hallelujah, glory to God. Nokwazi hallelujah, hallelujah. Yeka ukujula kwengcebo nolwazi nokuhlakanipha kukabani? Nokwazi kukaNkulunkulu. No, kukaShembe. Nokwazi kukaNkulunkulu. No, kwamaRoma. Nokwazi kukaNkulunkulu. No, kwamaLuthela. Nokwazi kukaNkulunkulu. No, okwamhlendi. Nokwazi kukaNkulunkulu. Ithini awuphinde? Yeka ukujula kwengcebo. Ingcebo ehlake. Lalela, asikhulumi ngengcebo yemali, asikhulumi ngengcebo yamagolide namasiliva, nengcebo yokuba nemali eningi ebhenki lakho. Sikhuluma ngengcebo yobuhlakani nolwazi nokujula kukaNkulunkulu nomqondo wakhe nemfundiso yakhe kuphela. Kwengcebo nokuhlakanipha. No, uyayizwa indaba etheni? No, igama lokuhlakanipha. Amen. Feke kube khona isihlakaniphi, bese kukhona isilima, isimula. Amen. Yes Lord. Nokwazi kukaNkulunkulu. Ukwazi kwakhe awungeke wakwazi ukumelana nakho. Ngisho ungafunda. Ngokuba wena uyafunda, uNkulunkulu akafundi. Ngokuba wena uzelwe, uNkulunkulu akazalwa. Amen. Ngokuba uyadla, uNkulunkulu akadli. Hallelujah, glory to God. Yeka izahlulelo zakhe ezingaphenyekile. uNkulunkulu unika izahlulelo zakhe ongakwazi ukuziphenya. Intandalo ukuthi labafundisi nalaba holi bezwe bangafuni ukuthi bezwe ngeqiniso. Ingoba bakwazi ukuphenya izahlulelo zikaNkulunkulu. Kunalokho bafuna ukuzivala. Amandla kaSathane lawo. Amen. Amen. You understand? Into engayenza kuphela uSathane, ingakho bafuna ukusivala umlomo ukuthi ngashumayeli ngeBhayibheli. Ngoba yini ke? uSathane uyabusa emhlabeni. Ubusa abaholi benu. Benza imiyalelo benza yini bathi ama-amendment.
Binenye eligama lalezinto abazenzayo lemgomo basinika yona bayibhalayo singazi bese qhamuka ethiwa upresident usenza ukuthi kanje ngaphandle kokuthi ainforme abantu abaholayo ukuthi lokho kumele sikwenze. Bathi ke izitabane sezinamalungelo. Bathi ingane zinamalungelo okhipha izisu. Amen. Lalela angizondi itabane mina. Abafowethu nodadewethu kodwa izenzo zabo noma isenzo sabo uNkulunkulu uyasizonda. So nami njengomuntu omele izwi likaNkulunkulu ngiyasizonda isenzo uNkulunkulu angasifuni esiyisono. Hallelujah, hallelujah. Nezindlela zakhe ezingaqondakaliyo. Indlela zakhe uNkulunkulu konke akwenzile ukwenze engabona engekho ipresent yakhe ngokomoya ikhona kodwa isiqu sakhe angekho sibonayo. Akekho umuntu osewabona uNkulunkulu waphila. Amen. So ubuhlakani beNkulunkulu ngeke uzuquestione. Amen. Umoya engcwele ngeke uzuquestione. Ngona into okumele uyenze ukuthi amen. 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 Kuloko bholwe phansi. Uma uhlula lokho nawe uyasifokweni. Ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi na? Ubani owazi ukucabanga nokujula kukaNkulunkulu na? Ubani? Amen. Ngithi mina ubani owazi ukuhlakanipha kwaNkulunkulu? Amen. Nokuba ngubani owaba ngumluleki wayo na? Ngithi mina mengintroduce le hlelo lolu sithi uNkulunkulu wethu oyedwa ongenaphelezeli ongenambonisi. Amen. Akanambonisi. Amen. Ongenamluleki. Akanamluleki. Amen. Uyena wathumela umluleki. Amen. uJesu Kristu. Unguye umluleki. Ambe batshela lapha kwincwadi kaIsaiah chapter 9 and 6. Khona bezokwazi ukuthi uNkulunkulu wathumela umluleki. Amen. Ubaba wangona phakade. Amen. 9 and 6. Amen. Hallelujah. Ngokuba sizalelwe umntwana. Ngokuba sizalelwe indodana. Siphiwa indodana. Saphiwa indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Before uqhubeke nje lokho kukodwa. Amen. Izelwe. Ngokuba sizalelwe umntwana. Umntwana uzelwe. Siphiwa indodana. Saphiwa indodana ngesibeletho sika Maria. uNkulunkulu wazakhela lo ndodana ngomoya engcwele esibelethweni somuntu wesifazane waqeda wasipha. Amen. Umbuso uyakuba semahlombe. Wasawunika wonke umbuso ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Amen. Wawunika yena umbuso. Negama lakhe liyakuthiwa. Igama lakhe likhulu lingaphezulu wonke amagama esiwanikiwe emhlabeni. Umluleki. Ungumluleki omangalisayo. Ungumluleki omangalisayo. Bengifuna leyo phathi singaphinde emuva. uNkulunkulu onamandla. uNkulunkulu onamandla. Umluleki. Hallelujah. Umluleki. Hallelujah. Phela samnika uNkulunkulu. Akekho oluleka uNkulunkulu. Uyise ongunaphakade. Uyise ongenaphakade. Inkosi yokuthula. Inkosi yamakhosi, inkosi yokuthula. Amen. You understand? Amen. Hayi. Amen. Siphethe imfundiso kaNkulunkulu kuphela. Amen. Angikhulumi enye into Amen. ngaphandle kwemfundiso kaNkulunkulu. Vala le ncwadi yamaroma bese sibuyela le ncwadi kaLuka. Ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi na? Ubani owazi umqondo wenkosi ngoba ngisho uShembe akazilutho. Oshembe yazi oShembe bayizinyoni. Amen. Bayimpumputhe. Bayizinja. Amen. Incwadi kwabaseRoma. Ayikho ibandla kufanele ngabe la kaShembe, isibongo uShembe. Amen. Alikho ibandla kufanele kube la kaZonji. Amen. Amen. Ngiyafundisa uma khona umuntu ongathi ulandela mina, lo muntu ungaxabana naye. Amen. Mina landela imfundiso engixola yona kuphela. Into esihlanganisayo mina nawe ile mfundiso engikunika yona. Amen. Anginalo ibandla. Amen. Wathi uNkulunkulu kuMose, Amen. niyakuba ngcwele. Amen. Ngokuba mina uNkulunkulu wenu ngingcwele. Yes Lord. Kuphela lapho kufanele sibe ngcwele. Mengibuza umuntu ukuthi ke mengiqala ukukhuluma njalo abantu bengikhuluma nabo bathi hey inamandla lento eshoyo uhlakaniphile. Ngithi mina no awuzwa wena. Amen. Funa ukwazi iBhayibheli lakho. Amen. Amen.
ngihlangana nabantu abahlukene baningi angikhulumi kakhulu qale ngilalele nje umuntu akhuluma bese ngimbuza imibuzo aqala umuntu akwankwazi bese ngiyamchazela bese athi yo into oyishoyo inamandla yazi uqinisile ngithi mina ukuphi le eBhayibhelini wathi ubona uNkulunkulu ke uyinkolo ethize uyimuslim noma uyiChristian ithi kuphi la khona wasiCatholic bathi akukho ngithi pho indaba wena ukhethile ifana nalento yokuthi khona ama-26 nama-28 wena ukwathi kube 26 still igebengu ngoba nalabafundisi baqamba amanga bayigebengu badla imali zabantu amagenge nje ahlukahlukene nezinkolo ngizayoni ngiyibaptist nguluthela kwasha kwacima kodwa still usakhoza usathane ngoba uhlele ebufebeni uhlele ekweneni uhlele eqambeni amanga usonto esontweni lamanga awukholwa uNkulunkulu wena uthi ungena esitimeleni abantu bakashembe bekutshela ngoshembe ushembe this ushembe that ushembe kwavutha ushembe kwacima ushembe usanda kwenzani yabantu abazofa babole nibabiza ngoNkulunkulu niwula nizilima phumane bomnyameni akholwa okudaliweyo kunomdali hambe kuloncwadi abaRoma batshele uma sitholile chapter 1 oyingunaphakade baphendula iqiniso laNkulunkulu balenza amanga okuyena udale konke mangaseqala ku verse 18 lo part le ufunayo ngokuba incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala incwadi le yaseRoma isahluko sokuqala verse 18 ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambuliwe ivela ezulwini uNkulunkulu ulaka lwakhe lambuliwe lavezwa luvela kuphi ezulwini lalelani ngitshele mina yabona thina ukuze sibe la simfundise ngale zinto asihlali phansi isiplani ukuthi sothina namhlanje uNkulunkulu wathi ke ningaplani ukuthi nizathini ngokuba konke enakukhuluma niyakukunikwa umoya engcwele baba wethu usezulwini so ingakho sihlale eBhayibhelini siyahlala eBhayibhelini iBhayibheli isisekelo sayonke into esikhulumayo nento esiyenzayo asidingi ngokukhuluma ubangcwele siyaphila ubangcwele hallelujah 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 glory to God you understand hallelujah ngoba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivela ezulwini phezu kwakho konke ukungamesabi phezu kwakho konke ungamesabi uNkulunkulu nokunganaki ungamesabi uNkulunkulu ungafuni ukwenza intando yakhe nokungalungi kwabantu abathiya iqiniso ngokungalungi nokungcola kwabantu abathiya iqiniso ningcolile ngokungalungi ningcolile nithiya iqiniso ngokungalungi nizenzela umathanda ngikhuluma ngabantu abayakholwa wonke umuntu othi uyakholwa uzokholelwa into ebhalwe phansi eBhayibhelini iBhayibheli mele umuntu osifazane sonela ngashumayeli cha mele thike abantu abahlangene akufanele badivorce cha ningahlukana nje uyohlala lapho uyahlala lapha awuvumelekile ukuthi uphinde futhi uthole nomunye umuntu cha umuntu osifazane sonto efuna kamboza ikhanda athula athi nya yilokho kumele kwenzeke indoda meke esontweni ayimboza ikhanda and indoda kufanele ibe nenyo lezinde ngokuba lokho okwazekayo ngoNkulunkulu ngoba konke lokho lebona nje ithi konke okwazekayo ngoNkulunkulu uNkulunkulu wakhile konke kuyabonakala konke okwazekayo ngoNkulunkulu kudala uyena uNkulunkulu udale indoda nomuntu wesifazane umuntu wesifazane kufanele azale ingane indoda kufanele ikhiphe imbewu ifeke umuntu wesifazane akhiphe indoda iyafaka umuntu wesifazane uyakhipha so uma ke kusobala so uma ke amadoda amabili dunusa isenge ifake imbewu yayo ngemumva kuzophumani kuzophuma iquestion mark kuzophuma umbuzo ngoba umbuzo uthi ke ngokuba wenzani umbuzo iquestion mark uzobuza wenzani ngoba ngaphuma lutho lofaka khona imbewu ungathatha kanjani imbewu uyifake endaweni engafanele utshala kanjani eqhweni utshala kanjani ku deep freezer uthatha kanjani ukhozo lombili ulifake emanzini ucabanga ukuthi kuzophuma ummbila ngokuba lokho okwazekayo ngoNkulunkulu kusobala
Kusobala ukuthi uNkulunkulu isitho somuntu wesifazane sangasese lekhona umuntu wesilisa ngesitho sakhe sangasese ekumele bahlangane ngaso ukuze kuphume ingane ngoba wathi zalanani nande. So uma ke amadoda amabili elalana wodwa noma abantu besifazane ababili belalana bodwa kuzokwandani? Akwandi umoya kaSathane. Akwandi ukhohlakala. Ngokuba lokho okwazekayo nguNkulunkulu kusobala phakathi kwabo ngokuba uNkulunkulu kubonakalisile kubo. Yonke into siyayibona. Mhlambe ngisaphila enyameni ngisayisifula ngangi-understanda ngithi hayi ngiya-understanda kufanele abanye babe game uNkulunkulu uvumile. uNkulunkulu uyazivuma lezi zinto ngoba ninenkani kodwa lokho akusho ukuthi wena uzoyisihogweni, akusho ukuthi wena uzoyizulwini, uzoyisihogweni ngemsebenzi yakho. Yokuthi wena ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu, awufuna ukulandela imiyalelo nemfundiso kaNkulunkulu, kodwa wena ufuna ukuphambanisa izinto. Niphambanisa izinto. Phambanisa izinto. Qhubeka. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuba okungabonwayo kwakhe kuthi amandla akhe aphakade. Okungabonayo kwakhe kuthi amandla akhe awaphakade nobunkulunkulu bakhe kubonakala kwasekudalweni kwayo yonke into ekhona ngokuba kuqondakala ngezenzo zakhe. Hayi ngokubonakala kwakhe ngoba yena akabona kodwa wenza izinto ezibonakalayo. Manje kubonakala ngani? Ngezenzo nangemphumela kwakho konke akudalile emhlabeni, ukuze kungabe nakuzilandulela. Akukho ukuzilandulela, cha bright, ngeke kuze kube khona ukuzilandulela ngoba yini? Useqedile. Yena uqedile, u-alpha u-omega. So okwenzeka phakathi nendawo i-confusion. Uma kungahambi ngendlela yakhe ngoba indlela ibekiwe and indlela yonke idlule eBhayibhelini. Ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu. Bathe bemazi labafundisi benu, bathe bemazi uNkulunkulu, labafundisi benu bathe bemazi uNkulunkulu, nalabaholi benu bathe bemazi uNkulunkulu. Kabamdumisanga. No, abafuni. Ingakho bengafundi lehlobo lentshumayelo libe khona. Ngoba bafuna ukumdumisa uNkulunkulu. Kabambonganga njengoNkulunkulu. Abafuna ukumbonga njengoNkulunkulu ngoba yini? Bagcwele ukukhohlakala, bafuna ukwenza inkanuko zabo ngoba bangokwababo uSathane. Upresident noma iminister noma ngabe ubani othi uzongibopha ngoba nakhu mina ngishumayela kanje, angibopha namhlanje ngiyofika ngishumayela ejele. Iyaphi indlela yokuthi ungivale, ukuthi ungibulale? Thatha umphefumulo ukhiphe kumina. Kodwa ke umphefumulo wami uphile kwaphakade ngoba ngenza intando kaNkulunkulu, ngifele kulungeni kunokufela emanyaleni. Abaningi benu bazofela emanyaleni ngoba ni weak. Abafundisi benu abaniholayo ba weak. Abaholi benu bezwe ba weak. Kodwa balutheka ekuzindleni kwabo. Baluthekile ekuzindleni kwabo. Befuna ukhola inkanuko zabo. Bethanda imali ngaphezu kwaNkulunkulu. Bethanda udumo ngaphezu kwaNkulunkulu. Bethanda inkohlakalo namanyala ngaphezu kwaNkulunkulu. Inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama. Inhliziyo, sikhuluma ngenhliziyo engumkhohlisi. Engumkhohlisi ngaphezu kwakho konke futhi ngumthakathi. Ithini incwadi? Hallelujah. Ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu, bathe bemazi, kabamdumisanga. Abafuni ukumdumisa uNkulunkulu, abafuna ukumdumisa ngendlela yabo. Bathi ke kuright ukuthi sibe namabandla amaningi. Kukuphi lokho eBhayibhelini? Ngoba phela eBhayibhelini likhuluma ngokusobala, liyacacisa ngokusobala ukuthi ke inkolo yinye. Amen. Yinye. Amen. Akho Shembe, akho Catholic Church, akho Christianity, akho Luthela, akho Baptist, noma ngabe yini imfishi le nibiza ngayo, ayikho leBhayibhelini. Ayikho. Ayikho. Niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Yonke into ethe asibe ngcwele. Amen. Kabambonganga njengoNkulunkulu, kodwa balutheka ekuzindleni kwabo. Bayanyaza. Yinyazi.
bathi uShembe unyazi vele unyazi ngoba uyanyaza akafuni ukuba nguNkulunkulu thatha udumo lwenzo lwakhe bathi imboko ngeke ukufake ezulwini ugqoka imqhele ngeke ukufake ezulwini ugcina isabatha ngeke ukufake ezulwini inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama ishluthu ngeke ukufake ezulwini ngoba inhliziyo zenu ezingaqondiyo sezimnyama. Yes Lord. Inhliziyo zenu ezingafuna ukuqonda iqiniso likaNkulunkulu sezimnyama. Besisho ukuthi bahlakaniphile ngoba bonke baba yibasile. Amen. Batshela bahlakaniphile. Amen. Kodwa sebephenduka izivula. President uma ephikisana leBhayibheli uphenduka isivula. Amen. Oshebe opope noma bonke labaholi bamabandla baphenduka izivula. Uma ibandla lakho ungafundisi ngemfundiso engcwele liqanjwe ngegama elingekho eBhayibhelini, hey, phenduka isivula. Amen. Akhona sodwa scripture lekwathiwa khona siqambe amabandla. Asikho. Uma sikhona woza neBhayibheli lakho unkombise. Besisho ukuthi bahlakaniphile ngokuba nitshela ukuthi nihlakaniphile niphenduke iziwula niphenduke izilima abafundisi baphenduke izinja nenkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqula ifane nemfanekiso yomuntu obhubhayo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ungumoya. Yes Lord. Labo abakholwa kuye bamkhonza ngokomoya nangeqiniso. Hallelujah. So uma uthatha wena isithombe usibeka phambi kwami uthi uNkulunkulu awungenzi isilima lapho. Awungenzi isilima lapho uthi angikholwa lesithombeni uthi angithanda lesithombeni. Baguqula ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo. Thathe uShembe umbeka phambi kwami uthi angithi uNkulunkulu. Amen. Awungenzi isilima lapho. Awungenzi isivula. Amen. Uyamthuka uNkulunkulu. Inkazimulo yakhe engabhubhiyo uzoyifanisa nezinto ezibhubhayo. Amen. Amen. Hallelujah, glory to God. Amen. Owezinyoni yinyoni nowezilwane ezinezinyawo ezine. Angithi beza njalo uMoses ekentabeni. Amen. Bakhala kuAaron bathi Aaron senzele isithixo esisothana zakusona. Bafuna ukumbulala uAaron, bazombulala uAaron. Ngokusaba uAaron wabathi abalethe ucwebe, wabakhela isithole senkomo. Watshela uNkulunkulu watshela uMoses entabeni othi ehla bayona. Ngeke ngibabhubhise, wabacelela uMoses wabanxusela enkosini. noDiana. Amen. noDiana babemkhonza eEfesu namanje uMaria. Njengoba ngisebekhonza uMaria. Amen. Amen. Umfanekiso obhubhayo. Izinto lezo bafile labantu. Amen. Nini niyabakhonza? Amen. Ukhonza amadlozi. Amen. Abantu bakini abafile bona niyabakhonza. Ithini incwadi? Hallelujah. Besisho ukuthi bahlakaniphile. Lalela. Baba yiziwula. Uma isangoma sikhuluma ngokuthi unedlozi elifuna ukukhuluma nawe. Amen. Suka lapho baleka. Amen. Amen. Uma kukhona isayoni esithi ke kunomuntu omjalo okhulumayo wakini baleka. Yes Lord. Hallelujah, glory to God. Babhubhile labo bantu babheke namacala abo akekho lalela hambe kwincwadi abaphilayo ngabafile. Wabafileyo. Hallelujah. Hallelujah. uSawulu wathi esekumbhedlela uNkulunkulu esemphucile umoya engcwele nobukhosi. Amen. Wahamba wafuna ukuvusa uSamuel, wahamba ohlangana nomuntu okhuluma nabantu abafileyo. Yes Lord. Wasitshintsha impahla wasiguqula wazenza umuntu ongabonakali. Amen. Wahamba wafuna ukuthi ke avuse uSamuel. Amen. Wakhala uSamuel wathi ungihluphelani? Yes Lord. Yes Lord. Uthi ke ngifuna ukukhuluma noNkulunkulu. Amen. Sawahluleliwe vele. Konke obukunikiwe sekuthathiwe. Ngoba yini? Ufuna uzenzela umathanda. Amen. Amen. Hlupha abantu abafile. Amen. Nibathathe nibathobule nibenze izilwane. Amen. Ngenxa yokukhohlakala. Amen. Okugcwele kubantu. Amen. Khonza izinto ezibhubhayo ngaphezulu kwenkazimulo eyangona phakade. Nawe lenkazimulo ikumele ukuthi uphenduke kube yiyona uma wenza intando nemfundiso nemiyalelo kaNkulunkulu kuphela. Yes Lord. Yes Lord. Ayikho enye indlela. Amen.
Amen. Ayikho enye indlela. Amen. Usungabuyela lencwadini. Amen. Yaka Luka. Amen. Chaza lapho uJesu Kristu ukuthi uthini. Siyamane siyachaza nje siqhathanisa izinto zikamoya ngomoya. Hallelujah. Incwadi ngokukaLuka. Incwadi ngokukaLuka Isahluko 12 verse 14. Verse 14 bazalwane. Yes sir. Asambe sonke kanye siqonde. Incwadi ngokukaLuka isahluko 12. Incwadi ngokukaLuka isahluko 12 from verse 13. From verse 13. Omunye wesixuku wathi kuye, Mfundisi, shona kumfowethu ukuba abelane nami ifa. Kepha wathi kuye, mngane, ubani ongimise ngibe ngumahluleli noma umahlukanisi phezu kwenu na? uJesu ungummeli kaNkulunkulu. Amen. Akayena ummeli wami. Amen. Njengomuntu ukuthi ufuneka ngihlukanise noBright noma ngixabanise noBright. No. Ungummeli akazelanga ukuzohlukanisa amafa lemhlabeni. Yes Lord. Akazelanga futhi ke ukuthi azosho ukuthi uBright ungcono umhlengi kuba uyabheda. No. Wathi ke asigcine imiyalo yakhe sihambe ngemiyalelo sithandane ngoba ufuna ukuthi bonke abantu bafinyelele ekutheni balazi iqiniso eliphelele lokuthi ke uNkulunkulu uyinkazimulo engonaphakade and bonke abenza intando yakhe nabahamba ngendlela kaNkulunkulu bayokuthola ukuphila kwaphakade. Amen. Kuphela. Amen. Ngoba isho njalo incwadi ukuthi uJesu Kristu inhlaso ahambe kwincwadi kaJohane chapter 3 verse 16. Ngizoqala kuJohane chapter. Incwadi ngokukaJohane isahluko 18. Yes sir. Verse 36. Verse 36. uJesu waphendula wathi, uJesu waphendula wathi, umbuso wami awusiwo owalelizwe. Yayizwa indaba uthini? Umbuso kaJesu Kristu lo ufuna ukuhlukanisa izinto zombuso zasemhlabeni nomfowabo ufuna uJesu Kristu abe umahlukanisi. uJesu Kristu uyamtshela ukuthi ubani othe mina ngumahluleli noma ngumhlukanisi wezinto zasemhlabeni. Kodwa manje kwincwadi kaJohane uthini? Umbuso wami awusiwo owalelizwe. Umbuso kaKristu yilo esifundisayo akuwona walemhlabeni. Ingakho sithi ke sihlale into zasemhlabeni. Kodwa ukuthanda imali kakhulu. Ngoba uma uthanda imali kakhulu wena usuyenza isithixo imali usuyikhonza ngaphezulu kwaNkulunkulu. Kodwa ukuthanda amantombazane kakhulu ngoba lo moya uhambisana nomoya ofebe. Lo moya ofebe okusho ukuthi manje wena uthanda izinto ezidalwe uNkulunkulu kakhulu ngaphezulu kwakhe oyinkazimulo engabhubhiyo. Yes Lord. Uma umbuso wami ubungowalelizwe, izikhonzi zami zaziyakulwa ukuba nginganikezelwa kubaJuda. Yayizwa lonto leyo? Amen. Ukuba wezela ukuzobusa lemhlabeni ezoba inkosi lemhlabeni. Sikhuluma ngenkosi yasemazulwini. Inkosi ebusa emhlabeni, ebusa ezulwini, ebusa ngaphansi komhlaba, ebusa yonke into engafuneki ukukhonzwa ngabantu ngekwenyama. Ngoba ukuba phela ke wayeyinkosi ezobusa lemhlabeni. Saso babezomlwela abapostoli wayezoba neqembu lakhe labantu abazolwa bemlwela ukuthi ke angafi. Kodwa washa hallelujah, glory to God. Wathi intando yaNkulunkulu mayenzeke. Amen. Amen. Konke kubhaliwe ukuthi ifuneke abethelwe ukuze ezokuprova ukuthi uyinkosi yamakhosi ukuthi afakwe emgodini. Uma umbuso wami ubungowalelizwe, mase kufakwe emgodini ngosuku lesithathu bese yavuka. Yes Lord. Njengowesiprofeto. Yes Lord. Ukuthi yena akayona inkosi yasemhlabeni. Yes Lord. Uyinkosi yakhona yonke ezulwini emhlabeni ngaphansi komhlaba ngoba waqhamuka ezulwini waphila emhlabeni wangena ngaphansi komhlaba waphinde wavuka ngaphansi komhlaba weza emhlabeni waphinde ezulwini. Yes Lord. Inkosi yamakhosi. Amen. Jesu Kristu. Hallelujah. Thank God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Amen. Akayena umahluleli Amen. wezinto Amen. zasemhlabeni. Phatheka. No. Amen.
No. Yes, Lord. Uthi umbuso wakhe wasezulwini. Amen. So ifa sinika lona ifa lokuphila laphakade. Amen. Yes, Lord. Kanti yini eyenza ukuthi uJesu Kristu athi ke ngiyindlela. Amen. Ngiyiqiniso. Amen. Ngokuphila. Amen. Amen. Asigcinani imiyalelo yami. Yes, Lord. Athi ngiyahamba mina kodwa ke le niyakhona nikazukuya nina. Amen. Aniyazi indlela. Amen. Niza kulinda umthokozisi. Yes, Lord. Umthokozisi umoya engcwele. Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. Umoya engcwele bese ukhona usufikile umthokozisi. Soyaqala manje uhamba ngendlela kaKristu. Umoya engcwele bese wehlela kuwe. Bese uphila ngokomoya engcwele. Lento esishumayelayo kuwena isidlo. Isidlo esimnandi. Iwuju. Yes, Lord. Ubisi, inyama. Amen. Amen. Usedilini noKristu. Amen. Udla noKristu. Amen. Uthi amen. Hallelujah. Ngoba le mfundiso le kuwena iletha ukuphila. Iyakukhulula ezonweni. Amen. Iyakukhulula. Amen. Ebumnyameni. Amen. Iyakukhulula. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Iyakukhulula emakatangweni. Le mfundiso le kuwena uma ukholwa uKristu umoya engcwele kuwena. Amen. Phumile emhlabeni. Amen. Amen. Uphumile ezintweni zomhlaba. Incwadi ngokaJohane isahluko sesithathu. Incwadi ngokaJohane isahluko sesithathu. Verse 31. Verse 31. Ovela phezulu. Ovela phezulu. Kwakho konke. Ovela phezulu. Ovela phezulu. Ovela phezulu. Uphezu kwakho konke. Ovela phezulu. Uphezu kwakho konke. Ovela phezulu. Uphezu kwakho konke. Uvele phezulu. Uphezu kwakho konke. Hambe Ovela emhlabeni. Ungowomhlaba. Ukhuluma okomhlaba. Ukhuluma komhlaba. Ovela ezulwini. Uphezu kwakho konke. Ovela ezulwini uphezu kwakho konke. Kodwa wasemhlabeni ukhuluma komhlaba ngoba ungowomhlaba. Amen. Ngoba ungufona uze ngaphansi. Akubonileyo nakuzwileyo lokhu ufakaza ngakho. Kepha akakho owamukela ubufakazi bakhe. Akekho umuntu ofuna ukwamukela ubufakazi balofela ngaphezulu. Bafakazelana bodwa laba namakhosi lawo emhlabeni. Amen. Afakazelana bodwa eshaya isigungu ehlangana wodwa ukuthi abulele uKristu. Amen. Amen. Owamukela ubufakazi bakhe ulubekile uphawu lokuthi uNkulunkulu uqinisile. Uma wamukela imfundiso ebhalwe phansi. Amen. Yindaba thina abantu bathi ama scripture ayiphambanisa wodwa eshayisela ngamakhali. No! Hallelujah. Ngoba yini umfundisi wakho okufundisayo noma ngendlela ofunda ngayo ufunda ngokwenyama ufuna ukufunda ngendlela wena ezokwenza ukuthi wenze inkanuko zakho zokwenyama kodwa iBhayibheli lithi no. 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 Wonke umuntu. Amen. Funeka athi amen. Kumoya engcwele ithile incwadi ophinde. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Ovela phezulu uphezu kwakho konke. Lo ovela phezulu unolwazi olungaphezulu kwenu nonke nina liphila lemhlabeni enizelwe inyama nenyama eniphuma enhlabathini. Ovela emhlabeni ungowomhlaba. Lo ovela phansi emhlabeni. Umhlaba. Lalela. Uvela emhlabeni angithi inhlabathi le. Amen. Ukhuluma okomhlaba. Lo ovela emhlabeni inhlabathi. Ukhuluma izinto zasemhlabeni enhlabathini. Ovela ezulwini. Ngoba lo ovela ezulwini konke uphezu kwakho konke. uJesu Kristu akafaka. Amen. Walala ethuneni. Emva kweinsuku ezintathu wavuka. Amen. Yebo wafela esiphambanweni. Kodwa waphuma umoya engcwele wawushumayela emathuneni. Bavuka babefileyo baba ufakazi abangcwele. Babonakala. Emzini ongcwele baba nofakazi abaningi. Wasala uJesu Kristu insuku eziwu40 washumayela ivangeli. Walishumayela ivangeli uJesu Kristu. Amen. Akubonileyo wabavula ukuqonda. Yes, Lord. Abapostoli bakhe. Ingakho baba nobufakazi lokuthi ke khona into ethuma haleluya glory to God. Khona into ethuma umoya engcwele. Umoya engcwele wathi esehamba encwadi kaLuka wabatshela ukuthi ke hamba nina izona zonke izinto engitshelile ngisenani ukuthi indodana yomuntu kufanele ihlushwe. Amen. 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 Ivuke ngosuku lesithathu bese thunyelwa izwi lenkosi. Yes, Lord. Noma lokuphenduka. Yes, Lord.
Yes, Lord. wathi kade nina hambani neJerusalema nifike nilinde Hambani. ngizakuthumela isiphiwo Amen. sikamoya engcwele Amen. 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 ngiphi Amen. you can start from verse 44 Hallelujah. Incwadi ngokukaLuka. incwadi ngokaLuka Isahluko sama-24. yes sir Ivesi lama-40. yes sir yes sir Wayesethi kubo, yes sir yiwo lawo mazwi yiwo lawo mazwi ami engawakhuluma kini. kini Ngisenani ngisenani ukuthi ukuthi kumele ukugcwaliseka kumele ugcwaliswa konke konke okulotshiwe okulotshiwe embhalweni yabaprofethi emthethweni kaMose emthethweni kaMose nakubaprofethi bonke nasemahutshweni khona wayesevula ukuqonda kwabo wayesebavula ukuqonda bonke wasebacacisela zonke izinto ekhulume ngazo waziletha obala bavuleke ingqondo ukuze baqonde imibhalo ukuze ba-understand imibhalo lento yenzile la kumina uKristu waziqonda ukuze ngikwazi ukuqonda imibhalo ingakho ngakwazi ukuthi ngenza ama-scripture a-contradictane no ngwenza ama-scripture ahambisane abe in line lento eshiwo uKristu wathi kubo kulotshiwe kanje ukuthi uza kuhlupheka uKristu konke kubhaliwe ngaye naku kuyafezeka manje ukuthi kuthiwe uKristu uza kuhlupheka bese avuke kwabafileyo ngosuku lwesithathu kushunyayelwe bese kushunyayelwa egameni lakhe ukuphenduka yes sir kube ngokuthethelelwa kwezono izono kufanele zithethelelwe uma uphenduka uma uzwile izwi izizwe zonke kuqalwe eJerusalema nina ke ningofakazi banezo zinto nina ke ngoba nibone konke nangiphatha nadla nami nahamba nami nabuthola ubufakazi bokufa ngivuka nina ke ningofakazi bazo zonke lezi zinto ngoba ningibonile ngibuye kufeni nganivusa uqonda nganifundisa ukuthi le ncwadi le ifundwa kanjani le mbhalo le ihambisana kanjani Bekani ngiyakuthumela kini hallelujah glory to God bekani ngiyakuthumela kini isithembiso sikababa kepha hlalani emzini nize nimbathiswe amandla avela phezulu amen hlala eJerusalem ulinde ingakho sithi ke uma incwadi besifundisa uActs 2:38 ithi phendukani baphathiswe lonke egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zethu thethelelwe izono hallelujah bese uyalinda njengoba thina khona hallelujah hallelujah glory to God hallelujah wathi walinda ngithi kushunyayelwe egameni lami ngishumayele egameni lami ukuphenduka kube ngokuthethelelwa ngokuphenduka kube ngokuthethelelwa kwezono ezizweni zonke kuqalwe eJerusalem nina ke ningofakazi ningofakazi balezo zinto bekani ngiyakuthumela kini isithembiso sikababa kepha hlalani hallelujah glory to God nize nimbathiswe amandla avela ezulwini silinda mawuqeda ukubhabhathiswa waphenduka usuhlale manje ulindele isipho sivela phezulu hallelujah glory to God you understand hallelujah glory to God hallelujah glory to God hallelujah glory to God hallelujah siyambonga uJesu ukuthi asayinde sibe nokuqonda mase befuna ke manje sibavezele hambe kuyoqala ku chapter 2 straight chapter 2 from verse 1 ngesikhathi seke esebalindisile ukuthi ke bahamba eJerusalem bafika usuku olukhulu usuku lePentecost kwese kwenzakalani incwadi yezenzo isahluko sesibili yes sir ivesi lokuqala yes sir kwathi sekufike usuku lePentecost usuku olukhulu lePentecost usuku lezidlo bonke alikho isonto noma ibandla eliqanjiwe eBhayibhelini ekuthiwa ke ibandla lePentecost usuku
Amen. olukhulu Kwathi sekufike usuku lwePentecost. usuku lwePentecost olwalubekiwe phansi Bonke babebuthene ndawonye. babehleli akusho ukuthi kwakhona isonto lesePentecost Amen. so lento yena amaPentecost ayikho eBhayibhelini yeke liphuma kulelo bandla Bonke babebuthene ndawonye. bonke babebuthene ndawonye Ngokungazelelwe ngokungazelele kwavela ezulwini haleluya glory to God inhlokomo kwasekuvela ezulwini inhlokomo kwangathi eyokuvunguza kwangathi eyokuvunguza komoya komoya onamandla. onamandla haleluya haleluya Yona yagcwalisa yasigcwalisa indlu yonke ababekuyo ababehlezi kuyo. amen Kwase kubonakala kwasekubonakala kubo izilimi haleluya ezahlukeneyo haleluya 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 kungathi ezomlilo kwangathi kuvela izilimi ezahlukeneyo ngathi ezomlilo zahlala phezu kwalowo nalowo. zahlala phezu kwalowo nalowo Zahlala phezu kwalowo nalowo. haleluya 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 Base begcwala haleluya haleluya bonke umoya ongcwele. basebethwala haleluya glory to God Bonke umoya ongcwele. haleluya Hallelujah. haleluya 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 Baqala ukukhuluma. bagcwala umoya ongcwele Amen. baqala bakhuluma Ngezinye izilimi. esel Ngezinye izilimi. Njengalokho umoya wabapha ukhuluma izilimi ukuphimisela. njengalokho umoya ukunika Ukuphimisela. Act 2:38 Hallelujah. haleluya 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 glory haleluya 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 glory to haleluya haleluya glory to God Hallelujah. siyabonga uNkulunkulu namandla siyabonga Jesu Kristu Hallelujah. wayethi uPetru Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani. Petru wayesethi phendukani Phendukani. phendukani Phendukani. phendukani Yilowo yilowo nalowo apapathiswe Yilowo nalowo apapathiswe apapathiswe egameni likaJesu. egameni likaJesu Kristu lalela ngizwe lalela Egameni likaJesu Kristu. incwadi leyikhulunywe kuMathewu 27 verse 18 iyagcwaliswa la ku Act 2:38 Amen. Act 2:38 Amen. and ushilo uJesu Kristu kwincwadi kaLuka Amen. chapter 50 Amen. chapter 24 Amen. ukuthi ke Amen. kuyakushunyelwa egameni lami ukuphenduka Amen. nokuthethelelwa kwesono Yes, Lord. manje uPetru Yes, Lord. usayigcwalisa Phendukani. uthi phendukani Yilowo nalowo apapathiswe yilowo nalowo apapathiswe egameni likaJesu Kristu. haleluya glory to God wonke umuntu ufuna apapathiswe egameni likaJesu Kristu wonke umuntu ufanele apapathiswe egameni likaJesu Kristu akekho umuntu ekufanele apapathiswe egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Oyingcwele akekho umuntu ekufanele apapathiswe ngokufafazwa ngamanzi akekho umuntu ekufanele apapathiswe ngokuphakamisa izandla abhekisa ikhanda phansi athi wamukela inkosi ngomsindisi Phendukani. Yilowo nalowo apapathiswe egameni likaJesu Kristu. igama likaJesu Kristu Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. uma ukholwa ile gospel lesishumayelayo uyabe sowaphiwa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele uma uphenduka upaphathiswa uthethelelwa izono zakho uzivume izono zakho uyabe sowamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. thembiso sibekiwe asijiki abangakholelwa ukukhuluma ngezilimi nakuMoya Oyingcwele asinandaba nabo bazodila noNkulunkulu ngendlela yabo Amen. thina kuthi labo bakholwayo yizwi elibhalwe phansi Amen. sidila nabo Amen. Ngokuba isithembiso ngesenu isithembiso esabo abakholwayo nesabantwana benu. ngoba bangakholwa bazakulahlwa bazofaka emlilweni Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo neqiniso haleluya glory to God
Hallelujah, hallelujah. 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 Amen. Izwi lakho maliphuma umhlaba wonke baba lenze umsebenzi ligcwalise lokhu wena ulithumile ukuba lenze ngoba izwi lakho alibuyele emumva lilambatha abantwana bakho bathinte Nkosi uJesu ubahlabe ngaphakathi enhlizweni zabo ngokuba izwi lakho liyisando baba lihlakaze wonke amakhanda aqinileyo Nkosi kube nokuphenduka egameni leNkosi yethu uJesu Kristu malihlabe ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo zabo kube ngokuphenduka egameni leNkosi yethu uJesu Kristu malube umlilo ohangula yonke into baba lishise konke okuyisona empilweni zabo baphenduke egameni leNkosi yethu uJesu Kristu ngokuba kukho ukuthethelelwa ngaphandle kweNkosi yethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi moya engcwele siyabonga umsebenzi usufezile baba mayenziwe intando yakhe empilweni zethu sisemhlabeni egameni leNkosi yethu uJesu Kristu manje kuze kube phakade amen. Amen. Bazalwane soyishiya inamba namanje ithi 066 566 9245 066 566 9245 Inkosi uthela umusa egameni leNkosi yethu uJesu Kristu khuleka mzalwane khuleka zikhulekele zisindise kulomhlaba ophambeneyo egameni leNkosi yethu uJesu Kristu manje kuze kube phakade amen. Inamba le abantu abafuna ukubhaphathiswa abantu abanembuzo abantu abantu banempikiswano mayelana nemibhalo ebhalwe phansi avulekile amasango sizosebenzela ukuthi manje sibe nohlelo la kwa YouTube lapho sizokwazi khona ukuthi ke abantu bathole yonke imfundiso bathumele nabanye makuvuma uNkulunkulu konke kufanele kube impumelelo kwenzeke kudlule manje bazalwane sibonge uthando lwenu leqiniso sinxuse uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu aqhubeke alandise iqiniso laNkulunkulu lingene nasemarayidweni lifike nakubamona kude ngendlela zawo uNkulunkulu wena owazi konke sithandaza kuye siyazithoba kuye uNkulunkulu into yakho mayenzeke namanje bazalwane sithi ke ayiphinde ibonane ngokuzayo uNkulunkulu mayivuma amen.